Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo enhle i-video yesibili le eyenza ukuthi ngikhulume ngoMakhumalo no-Enhle. So siyazi uma siyamazi uMakhumalo, unkosikazi kababa uMseleku, third wife, owathatha u-Enhle kuyingane kababa uMseleku wamkhulisa njengomzali. Ngokwethu angazi ukuthi step mother sithini, kodwa ngizosebenzisa ukuthi umzali ngoba le ye-step mother, eish, angiyithandi isinamathele. Asiyithathe nje ngokuthi igama le-English alisale kwi-English, lisale nabelungu, igama labelungu. So uMakhumalo kwaba ney'nkulumo ukuthi uqinile, wahamba wayokhuluma into engafanele ukuthi akhulume nje, uyabo, uhamba phambili. Kodwa-ke bengithi asimncome ngoba le video le elandelayo uzobona ukuthi yini ngithi simncome. UMakhumalo uthatha uMpilo, sibuka kwi-show, wamkhulisa uMpilo, usekhulile manje, use-university mangaphosisi. Kuhle lokho futhi akujwayelekile ngoba sihlele sizwa izinto ezingezinhle phakathi kwa-step mom ney'ngane or iy'ngane ezitholwe before umshado. Abanye obaba bayazikhohlwa futhi iy'ngane. Kuhle ukuthi sibone ukuthi bakhona abafana noMakhumalo abakwaziyo ukuthi asifudumale la ekhaya, sazi ukuthi sidlile nomntwana lo naye ebedlile. Nempilo yakhe ayiqhubeke ngoba vele impilo kufanele ukuthi iqhubeke. Lena-ke ividiyo yesibili, isona sizathu sokuthi ngikhulume ngalento le or ngikhulume ngoMakhumalo no-Enhle ngodaba vele osuvele ulazi. Ingoba le video yesibili omunye lo umama ovelayo ukuthi ukhuluma nengane, kuyavela ukuthi uyi-step mother, kodwa indlela akhuluma ngayo yenze sasaba, yasithusa ngoba ukhuluma izinto ezibuhlungu enganeni. Sike sizwe-ke vele ukuthi abantwana bayahlupha, okwendalo nje abantwana bayahlupha, vele bazo-misbehave, kodwa khona ukukhuluma okumele ukuthi ukugodle ngoba wena umdala. Noma ngabe uyabuzwa ubuhlungu, kukhona ukuthi kufanele ukugodle lokhu ungakusho ngoba umdala, ubona futhi ukuthi kuzomlimaza lo mncane. Uzozibonela-ke le video yesibili, i-step mother le, ukhuluma nengane la engathi uyayiphazamisa futhi uyabhala engathi iyafunda. Ubone ukuthi khona izimo ezinje ezenza ukuthi sikwazi ukubona ukuthi ngapha kufanele lokhu sikushayele ihlombe, sikuncome. Ke yone e nthabisang more than anything. Imagine you have your mother like me. Your mother eno kae? A re bue nnete, o kae? Mmago eno kae? A tsene. O kae mmago eno? O latlhile, sweetie. Ga o batle. Ke a o botsa. So o itse mother ka eng wena? O itse mother ka ella. Le bolela eng? Site e feng ya gago wena? O na le site anywhere wena o ka e buang? I don't care about other people's feelings. I care about my kids le nna fela, my feelings. Wa utlwa? I care about my kids and me, my feelings. Because that's moeno. Wa utlwa? A se moeno used to be. Gore le goletse kae a di batle nna.